Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akushube isimo umelaphi wendabuko Dr. 3 Second eqondisa izigwegwe ku quality biyela kanye no Smirnoff ngevideo abayenza babe sebeyisabalalisa eziguleni zokuxhumana belingisela yena lo melaphi wendabuko Dr. 3 Second kanye noMabalengwe. Emva kwayo le video bese babiza Emva kwale video uDr 3 Second ube esebacela uquality kanye no Smirnoff wababizela kwaGudluzungene la abe waqondisa khona izigwegwe ukuthi kungani bedelele abantu abadala. Kushube kakhulu isimo nabantu bayihleke kakhulu le ndaba. NoBig Zulu ke naye akasalanga ngaphandle njengoba kuvele ukuthi uyena owaqopha le video naye uyangena impela ukuthi ngahle aqilazeke kulolu daba. Bafethu ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu angidedele ivideo uzwele ukuthi ngabe uqondiswa kwezigwegwe kuhambe kanjani. Abantu basale behlukane phakathi, abanye bebesho khona ukuthi kuhle kakhulu lokhu okwenziwe uDr 3 Seconds ukuqondisa isimo bezokwazi ukuhlonipha abantu abadala nangelinye ilanga. Ngizofisa ke ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section awubambela. Engakukhumbula mkhulazi. Izinqabenile ungisile nisuke emakhaya ngoba umfana mangumhlaba ngenza ufanele akhiphe ngibona izinqe life. Hey, quality ukudelela kwenu manje nesemfikile kwaGudluzungene. Ngazi ngathi mina indumandumanise ememory. Wathini? Wathi cha phela mina ngazi ukuthi indumandumane iseThekwini kanti indumandumane ngowe angazi ngathi naye la ememory. Yimmabalengwe. Ngase ngithi mina athi ena yini lo oyigqokile Mabalengwe? Mashini lawa kwavalo sentini ngathenga mina. Ngase ngithi mina ngasamalini kahle wena usho ukuthi Mabalengwe abantu abezokuthi le mali yase-absa lokho No, yonke lento uyangicasula ube ningilingisele ngobona ngilungisela mina ngilungisela kuMabalengwe. Oqala umncane kaMabalengwe into esuthi indoda esuthi uzomlingisela ukho ngishisa izinwani. Wena ngoba nanhleka nina nobabili ubani washutha lento? Ubani washutha lento? Kamkhulu bengithi mina okungcono mhlawumbe umuntu ongamnalela kulento ukuthi sazidlalo oyemdala ngaleso sikhathi yinkabi uBig Zulu. uBig Zulu? Yeah. Ngcono mhlawumbe. uBig Zulu lo nokuphula lengomethi nangizohla amathombo. Yeah. No, akathini. Lekungathindana nomkhulu wempela. Cha akathini ngoba ngifuna ube nizoqambela umuntu bese nimqambela nomthithi ninayo inombolo yakhe. Semthini la ikhona. Nginikeza. Semthini. Una ethani quality ngoba uhlala ushutha nemali ku Facebook. Asimfonele yami umkhulu lokuzana. Ngifona. Ngizomculaza ngani bafona nganikhulu. Ngathi ningahlala notha beyondawo yokudlala le. KwaGudluzungene la. Hawu ingane zizongilingisele ekhaya ngimdala. Ngizochaza. Lesi Smirnoff lesi siphatheleni. Cha njengoba lo Uzoxolisa ngekhathoni leSmirnoff ngoba ngizokuthola ukuphuza ugoloko kaSouth. angizosholeza phela mkhulu. Uzosholeza ngegama lakho iSmirnoff. Amandla amaphelele ukuthi Smirnoff. Uzochikana lo leli khathoni leSmirnoff. Ngifuna uze ngenyawo ulithwele ekhanda leli khathoni. Wena uzosuka olundu uqhubha imbovu. Liyahlehla icala namhlanje. Ake awunike izinamba kaBhuzu. Ngifuna ukumbuza. Yebo baba. Sikhona webhudo omdala. Umkhulu okufuna lapho. Ninjani weBig Zulu? Ngiyaphila. Uwena ucula lengoma ethi ngizohla amadumbe. Noma ngifuna uba nemali. Awungichazele. Kukhona udaba lapha kunoSmirnoff la. Noquality. Ngizobabuza ukuthi benziwa yini ukuthi mangethula inkulumo kufika umuntu omdala ekhaya ezovula icala bese bona bengilingisela bona. Nangempela yibo ngempela ngoba lento bayilingisela sebefaka igama lakho kuthiwa uwo ushutha lento engibonisa idlala ingane emafonini. Hawu
Hawu, kanti wabatshena phezulu. No, noma ungangithanda noma uthanda umuntu ufanele ungamlingiseli. Mawuthanda umuntu ufanele ukuthi ena ungishayele ungitshela ukuthi ngiyakuthanda Professor Dr. 3 seconds.